Francid EP by Mthandeni SK official receives 173.53k wama-streams on Spotify. I-EP isiyonke zonke ingoma zoyi-4 zithole more than 173,000 wama-streams. Ilokho-ke okubalulekile ukuni-understand. Why ngikhuluma ngale ndaba? Ingoba babikile kusemthethweni ukuthi-ke i-EP kaMthandeni has officially surpassed 1 million streams globally on Spotify. Is the second fastest 2025 release by any Maskandi artist, which is 3 days. Ngiyacabanga umzukulu-ke owenza-ke unumber 1 ukuthi-ke because wele ngoma eziwu-17 ukuze ahlale lapha ku-number 1. Yiyo into engiyibalulayo ukuthi ama-record akhona, ama-record mahle emdletsheni, yonke into ihamba ngononini. So uma sithi siyancoma ngapha kube nabantu abafuna usidonsela emuva, asazi ukuthi kumele senze kanjani, asikwazi ukufocus. Nawo umsebenzi omuhle owenziwe uMthandeni ulokhu evelile kuma-stats abalulekile njengalawa. Album yakhe 3 days nama-couple of hours yenze 1 million. Okuyiyona into-ke ibaluleke kakhulu leyo. Lindani after 7 days niyibone i-album kaMthandeni or i-EP yakhe ukuthi inama-streams amangakanani. Yilokho okubalulekile. Njengamanje iy'ngoma zime kanje lapho ku-Spotify ziyalandelana ngokuma-popular songs 4, 5, 6, 7 ziyalandelana kanje. 24/7 Francid, Woolies, Umhobholo zihamba kanje. Kodwa lapha ku-YouTube ilapha ey'nyasa khona ngempela bekade zime kanje. Uma zime kanjena-ke iy'ngoma ku-YouTube sezi-more than 2,136,000 wama-views. I-EP kaMthandeni sihlanganise more than 2,136,000 million views. Ngazo lezi nsuku eziwu-4 eniy'bonayo abayibhalulayo lapha kuphi ku-YouTube. So you can understand, you can see ukuthi kunomsebenzi owenziwa behind the scenes, behind ukustreama, behind ukudlala music online, behind kona yonke i-online digital platform. Bayazama, bayaphusha and bayangena, bayakhombisa ukuthi bafuna iqhawe labo livelele, lingenelele emlandweni emihle ingakhohlakala. Okuyiyona nto thina sifuna ukuyibona. Not amapolitiki, not ukuthi omunye umculi mayenza enye into somewhere kugxekwe yena. Nakho lapho siyakutusa lokho kaMthandeni. Asifaki inhlabathi kwiphalishi lakhe, sikhuluma nje kahle. Kungani-ke abantu kube likhuni nabo ukuthi mase kungomunye umculi mhlawumbe uncusa neqhawe labo-ke bekwamukela. Because into esiyifuna thina ukuthi umculo ube intodo, umculo kube yiyona nto lapho esazi khona ukuthi is a safe space. Nomunye umculi angakwazi ukuthi ambongele ubani uma achieve something. Ilokho nje bengifuna ukuveza njengamanje ukuthi yena uselapho-ke uMthandeni ngokomsebenzi wakhe. I-EP yakhe isaqhuba kahle, ayikaqedi nje i-7 days. Lokho kubalulekile. It's not even 7 days already ama-record esiwaphulile maningi kakhulu. Ilokho siku-appreciate-ayo-ke kuMaskandi lehle sifuna ukubona ukuthi na umsebenzi omuhle awuqhubeke, ama-radio station awaqhubeke aphushe, abathandi bakaMthandeni abaqhubeke bedlale umculo wedlaba EP. Ngibonge ithuba sesodibana kuzayo.